Abanye sisima umbhekile ungazuthi alo uyakrima lo. Asebukeke bamhlophe kangaka kodwa yini ukuhlophe bakhe ingathi lokho obe albino lobe sishawa. Asibo lobo nje obunambithekayo. Dalu lokufuthwa. Dalu lokugqunywa ngamatshe yini. Ungaze ugqume ngehoveni noma nangaloyi lokuzeni ihoveni le yase gym leshisa kakhulu uyibasele ngempela. Mawuvela ushawe ngezinto zabantu ngeke kuphume kuyobe kudinga imithi yakhona. Awufuneki, awamukeleki, uyilento lena uyahlangana manje. Ngasungula umuthi. Imithi yami ngifuna ukubiza ngamagama anzima ngavela ngathi Futha Gquma. Still amagama wona lawo mathathu aligama elilodwa lalo muthi. Ngiyawukodisa lo muthi uyawuthenga. Uyasebenza bawuthenga abantu abaphesha kwelawunde bayithenga. Abilisa amanzi wakhe azimboze afutha juluke geze ngawo. Singawuphinda kabili kathathu. Izigcwagcwa ziyasuka. Kudala kude le kubokhokho bethu. Wangahlala ukugqunyiwe nje sukuzo babekwazi ukuthi manje nale nhlanganisela ngigquma nje on basic level yokugquma. La sengile inkinga inkalakathe edinga ukugquma mhlambe ngemithi 1000. Yona le basic lana ngihlanganisile. Gquma, futha, steam. Awuduli nokudula lo muthi 550 rand. Thengisela iphakethe nje lingaka 1 kg 1.5 kg leyo susa izigcwagcwa lezi zikwenza uhlale nje sewusukelwe sewususa uthuthuva impilo engabi nokuthula. Nincheke kokhovela kundaba lo isangoma spiritual responsiveness kokhovela kundaba lo. Nincheke kuma social networks lawo. Kokhovela TV, YouTube, nincheke ngikhona. Njengamanje sebesigijima The Empire kokhovula. La esimotivatana khona, la esizana khona nangazelela izinto zaka spiritual asimanga. Kokhovula kundaba lo TikTok. Le platform eboma ngifunde manje nami ngingeniswa yibafazi. Okuningi landelana ngikhona mina nginani noma ngabe ufuna ukubuza ini hlala phezulu kwami umbuze esilongo indaba zakomoya spiritual ngikhona mina ngizoyiphendula. Makuzingqami hayi esilongo spiritual angivumeli ukuthi idlalele kimi nakuwe angihlulwa.